UBheki Cele ubenje noMatlala ngalesikhathi esekumaphoyisa. Akabuye ezo-accounta eshonele ejele, eke uzwe ukungena ejele ukuthi kunjani. Sikhathele ukuphathwa ama-leader abolile e-ANC. All the leaders of the ANC is rotten. Babolile bonke ama-leader e-ANC. Enza i-nonsense yonke. Abasephalamende benza into ebhekele ominister abakhishwe njengamanje. It's about time. South African, wake up. Wake up before it's too late. Wake up before it's too late, South African. Umuntu othi akekho emva kaMkhwanazi angimazi ukuthi uqonda ukuthini. Shuthi nawe isigebengu uma uthi awukho emva kaMkhwanazi. As South African, all South African angemva kaMkhwanazi unless you are benefiting kule crime eyenzakala njengamanje. If you benefit kule crime uzoba against uMkhwanazi, but if you are not benefiting futhi uney'ngane angeke uzube against uMkhwanazi. We are fully behind emva kaMkhwanazi njengamanje. Isikhathi angikhulumi njengo angikhulumi njengomkhonto wesizwe, ngikhuluma njengomhlali wase-South Africa, ngikhuluma njengomhlali wase-South Africa ukuthi we are sick and tired ukuphathwa ama-leaders ka-ANC abolile. URamaphosa sicela aphume, sicela siphume. All South African, let us go estradini siyotoyiza, sikhiphe uRamaphosa, sikhiphe nama-leaders e-ANC. It's about time, the time is now. And uMkhwanazi-ke ngeke size sivume, sila emva kaMkhwanazi, sila emva kaMkhwanazi. We are fully behind emva kaMkhwanazi as all South African. Akekho, siyale sonke, sonke siyale, akekho yale. Abayale yilama leaders e-ANC abolile onke ayale, thina siyale, aphambana nathi, but sizonibonisa ukuthi obani uhulumeni wala eSouth Africa. Uhulumeni thina abahlali base-South Africa nilani khona njengoba senibonile nje ningama-leaders e-ANC nabe kwabahlali base-South Africa labe seniba-betray namhlanje, nenza yonke le rubbish eniyenzayo. Izwe lethu liyanuka phu ama-drugs, amaklinikhi agcwele nswi. Abantu bala e-South Africa bakwazi ukuthi bengene emaklinikhi nasebhedlela ngokukhululeka. Uthula uhulumeni ngoba ufuna ukuthi thina singama-South African sihlupheke. Ulayini uthula umuthi ekuseni ey'bhedlela nasemaklinikhi, kodwa kugcwele abantu abangenawo amaphepha okuthi bebe la e-South Africa. Ngeke, uhulumeni ka-ANC usesixhaphaze kakhulu bafowethu. Uma kuwukuthi kufanele sife, sifele izwe lethu, akube njalo. Mina futhi-ke sengiyinikela impela, angifuni ukunitshela manga, futhi ngiyafisa nje ukuthi uma uGodolo uzwa kuthiwa mhlambe sebembulele, angifuni umuntu oyokhala. Mina ngiyalwa, ngiyazazi ukuthi mina ngiyalwa, hayi lokho okuncane, ngiyalwa, hayi lokho okuncane. So uyabona nje, ungalingi ukuthi mhlambe uma uthi uGodolo mhlambe usefile noma usedlulile ebese uyakhala. Hayi, ungakhali, ngobe ngiphumule ngokuthula nje, ngoba ngiyayazi mina into engilwelayo. Ngilwela ama-South African ney'ngane zami ney'zukulwane zami ney'ngane zethu sisonke. Isikhathi manje sokuthi sikwenze kwenzeke, siyalwa koze kufike ekugcineni sila. Mina ngikhathele ngempela. Khohlwani bafana, khohlwani phela, khohlwani iy'ngane zakho. Uma uzofuna ukungasukumi uyolwela iy'ngane zakho, kusasa lokho okusayo zizobe yibhema ama-drugs iy'ngane. Ibuhlungu lento yokuthi ubuka ingane yakho ibhema ama-drugs. Uhulumeni ka-ANC uyena ofaka ama-drugs la e-South Africa ngamabomu, benoBheki Cele, yibo abantu bama-drugs. ORamaphosa uzoba oSibiya noMchunu, uyena lo ubani, mshoni lo Mchunu, isigebengu lesi, mshoni lesigebengu sakaMchunu, uSenzo Mchunu, isigebengu esidala. We are sick and tired of the leaders of i-ANC. We are sick and tired. Lokhu efike ngolwesibili lo baba lo aze khulume lutho, basaplana ukuthi bazosishayashaya kanjani singama-South African. Bayasiplanela ngoba bafuna ukudefendana, bafuna ukuvikelana. Singayivumi leyo ma-South African. Yilokho nje ade ngizonitshela khona bafowethu. Isikhathi manje uMkhwanazi singabe singabe sadeda, singabe sadeda emva Mkhwanazi. Singabe sisadeda, singabe sisadeda mntanami, singabe sisadeda mntanami emva kaMkhwanazi. Sonke asibene emva kaMkhwanazi. Mkhwanazi lo, Mkhwanazi lo, yithi laba sila emva kwakhe, asinyakazi. Asinyakazi ke manje, sishona phambili. Bayoze bethi tswi tswi sengivuthiwe, kodwa into engiyifuna ukuthi Ramaphosa must fall, Ramaphosa must fall. Sicela sikhiphele uSenzo Mchunu kusasa, asifuni ma-excuse. UMkhwanazi vele ngeke bemkhiphe. Uma beke bathi bamkhipha uMkhwanazi kusasa, bathi bamkhipha uMkhwanazi kusasa, ngizobamba iflight ebusuku ngize eThekwini. Ebusuku ngibamba iflight ngize eThekwini ngobusuku, kothi kusekuseni ngoMonday ngobe ngiseThekwini, kobe kuvalwe zonke iy'tradi thim thaqa. Cha, akutatshwa, akutatshwa, akutatshwa. Cha, siyovala nje thim thaqa onke ama-province. Ngicela ukuthi evale ukuze sizokwazi ukuthi siyenze kahle lento, siwabonise ama-leaders e-ANC ukuthi abantu abakhulu yithi, hayi bona. Abantu abakhulu yithi as South African, not the leaders of the ANC, the corrupt leaders of the ANC, the rotten leaders of the ANC. Ama-leaders e-ANC is rotten bonke, ngisho kusakhula lapha ku-ANC. Njengoba umuzwe nje lokuthiwa ubani, Mshonini, lo mfana lokuthiwa uMalaji, ubani, ubani Malaji, Mshonini Masishane, ubani lo mfana lo, ubani, Mshonini, niyamazi lo mfana lo youth league, lo mfana we-youth league, ubani, Mshonini, ubani? Ngithi ngiyambheka lapha, ngibone nangu lo youth league we-ANC, uCollen Malaji. OCollen Malaji, izinto ongazazi, angazi noma umfana noma yini leya nto leyana, into ehlezi support nonsense every time, iphambana nekhwahla yona, ngoba nakho yona iyadla ku-ANC, ngoba nakho yona iyadla. Kufuna manje sizwe ngaye uCollen Malaji, ayasizwe ngoCollen Malaji. Ukhuluma kanjena nje ngoba uyagadwa, aboke bemdedele engakhulumi, ezenze engathi khona amandla anawo, ekhuluma, ekhuluma yonke inonsense ayenza. Aboke ecele nje ukuthi, "Bodyguard, ngicela ningidedele, eke bhekane nje nathi sabafana," ngoba ngiyacabanga ukuthi naleya mbuzi mawa mhlambe sishiyana kancane. Ngimbonise nje ukuthi wande ngomlomo njengebhakede, ayikho into ayaziyo loya mfana. Uzodefend nonsense enziwa oSenzo Mchunu noRamaphosa noFikile Mbalula. Fikile Mbalula ula too much, ula too much Fikile Mbalula ula. Izona zonke izinto okufanele zikhishwe ziziye ngaphandle, izona zonke izinto. Ama-leaders e-ANC, all the leaders, oGwede eMantashe, abantu amakhehla amadala sengazi nalezi zalukwazi ey'gcwele lapha ku-ANC, zonke lezi zinto ziyadefendana, zidefendana nonsense, ziganga ngemali yomphakathi, zidla imali yomphakathi. It's about time, ma-South African, ukuthi sikhiphele abantu. Isikhathi lesi useyivezile uMkhwanazi, wathi, ma-South African, nansi la ikhona. Asingamlahli kuMkhwanazi, asihlaleni emva kwakhe uMkhwanazi. Ngabe umXhosa, umTswana, umPedi, umVenda, umSuthu, umTsonga, umBhaca, umZulu, whatever you are, uyikhaladi, uyiKhoisan, ngani zakwethu, we are South African. Let us unite and fight against the leaders of the ANC. Let us unite and fight until we win. Angeke sisurrender lena, siyisurrendeli. We are fully behind uMkhwanazi. Asikwazi ukusurrendela into enje, asikwazi ukusurrendela into enje as South African. Asitapi, sivala yonke into. Simlindile njengamanje lo baba lokuthi ekhulume. From ngoLwesibili akakhulumi, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, yisabatha namhlanje, uzoze lo 5 days. Bebesahlela, bebesahlela ukuthi bazosigoqa kanjani, bebesahlela ukuthi bazokwenza, bazovikelana kanjani. Iy'nsuku eziwu-5 efikile, kodwa akakaze ekhulume, uthule nje, uthethu. Bayahlela, bayahlangana. Ingcingo ngiyazi ukuthi ziphambana ubusuku nemini. Ingcingo bayaplana ukuthi ikuphi ekufanele sikwenze. Kuthiwa kuzosethwa amakhomishini, akunakhomishini abazoyisetha. Abakhiphe uSenzo Mchunu, abamkhiphe uSenzo Mchunu, bemkhiphe out ngoba uyisigebengu esidala, uhlunjene egebengu, wenza yonke inonsense. NgoLwesibili asimlindile. Lalelani, lalelani, ake ningilalele okugcina, ake ningilalele nje ngci okugcina. Kusasa lokho kusayo sizomlalela lo baba sonke. Ngicela simlaleleni, simlalelisise kahle ukuthi uthini. Uma ekasitshela into engekho, on Monday, all South African, let us go to the street. All South African, let us go to the street. All South African, let us go to the street, silwe, sivikele uMkhwanazi, sisize uMkhwanazi kasekwenzile njengamanje. Simbheke kusasa. If ekakhuluma into esingahambisani nayo, on Monday, all South African, let us go, all of us, to the street, then close all the street, simise yonke i-South Africa, ithi ngqi, kunganyakazi lutho. Ileyo nto nje engizoyicela, ngane zakwethu. Akukho okuningi engizokucela. Ngizocela lokho, ukuthi kusasa njengoba ezokhuluma lo president we-GNU owavotelwa laba abamvotela, sazi ukuthi wavotelwa yibaphi, uma njengoba kusasa ezokhuluma, singabe sisalinda. Uma ekakhuluma into esingahambisani nayo, on Monday sishone estradini. Fasa iteki lakho baba, ufase iguzu lakho, siye estradini, siyovala zonke iy'taladi zase-South Africa. Siyovala nje iy'taladi. Simlindile ukuthi akhulume kusasa. Uma ekhuluma kusasa, siyayihlaziya inkulumo yakhe on Monday. Kunjalo bafana, kunjalo. Sishona estradini, kunjalo. Ningabe nisalokhu ninanaza. Kusasa uma ungenayo i-TV lapha endlini yakho, hamba uhambe uye kamakhelwane, uyombukela. Nami ngisazobheka ukuthi uzobe ekhuluma ngakhathini. Ngizobe ngimbhekile ngaleso sikhathi. Uma kukuthi awunayo i-TV, ungezwa ngomuntu ukuthi hayi, uthe wathi. E-e, hamba uyomlalela ukuthi uzobe ethini. Uma ekasikhulumela umbhedo, uma ekasikhulumela umbhedo, let us go to the street on Monday. Let us go to the street until bezokumelana ney'nkinga zethu lezi esinazo. Let us go to the street from Monday until attende iy'nkinga zethu as South African.